Abomthetho bakuleli, hayi, bohlulekile bona oBheki Cele. Hayi, kunzima, bohlulekile ngoba aba bantu bebesebemkile kweli lizwe, so bebesohlulekile already, bancedwe yiloo Tanzania leyo. Umthetho walapha eSouth Africa, hayi, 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 unengxaki enkulu kakhulu. Sesincedwa nje yiTanzania. Lo mntu bephume njani apha eSouth Africa ebulele abantu abangaka? Isincede kakhulu iTanzania, kodwa iyabonakala umthetho welizwe awuqinanga tu, awuqinanga tu. Ezomthetho kuleli sifuna ukuthi zithunyuse amasokisi ekusebenzeni kwazo. Ungakanani nje umonakalo ngabe uthi aboBester wenzile kulezi nyanga ezilishumi ngaphandle? Ayasithokozile ngokusebenza kwabo. Asinawo umthetho ngoba xa egqitha kwi-border gate uzawuthi uhambe kanjani, ebesithi ungubani? Awukho umthetho kweli lethu ilizwe. Le into ngesiyivuma nangoku, ilizwe laseTanzania lisebenzile. Asiwuncoma umsebenzi owenziwe ngamapolisa uba bakwazi baphinde bambambe uThabo Bester lo, kodwa kumthetho lapha eSouth Africa engase ube buqiniswa ngoba uthambe kakhulu, unyengenyenge kakhulu, kodwa sithe inkosi babephinde bamnqakula kwakhona esasikrele mnqa. Impela ezobulungisa zakuleli zihlulekile, umthetho walapha uhlulekile waze ubanjwe ethanjana. Lo muntu uzinezinyanga eziningi kakhulu eqejele ngonyaka odlule, kodwa bekuthulakele. Ubani kuthiwa ngempela bemphephandaba nemedia wonke ayisukumanga, ngabe kuthulakele namanje. Umthetho weli zizahluleki bengekaboyi noBushiri, bengakaboyi neGuptas. UBaxter ndiyancoma ukuba bambambile, kodwa iGuptas noBushiri sisabafuna apha eMzantsi Afrika. Makayeke bohluleka, mabanyuse inyawo, babakhangele, babuye nabo. ITanzania ke ngiyishayela ihlombe ngokubopha umgulukudu ekubeni thina semdedelile waphuma kuleli lizwe. Ngibona futhi kuwukuchitha imali yabakhokhi bentela ekuthenini bathumele ithimba eliye eTanzania ekubeni lo muntu kusamele adonse isigwebo sakhe eTanzania ngokuphula umthetho wakhona before abuye eze kuleli lizwe. Bekungakhulunywa nje bela nje kwabe benza kwezamaGupta. Kulolu daba lokuboshwa kwakaBester, mina ngithi seNingizimu Afrika lokhu kuzinkomba zokuthi umthetho awuqinanga leyo ndlela la kuthina, and abantu bazenzela umachanasa, nokuthi bese ziningi lezi nyanga phambi kokuba ebanjwe.